ngisatshekile kwamanje. Inyanga isatshekile kwamanje. Ngizocela bandla malume ukuthi ngimkhokhele makuphela inyanga. Wena uzongithatha mali ngizokungona uzolokhu ehamba nawe. Lesimnikeza yona ukuze nawe kusasa ube yinto ethize, ukuze nawe kusasa uhlonishwe, ukuze nawe kusasa ube na something, yabona. So izinto azizenzeki. Ayimani into ezenzekalele, yabo. Kodwa kufanele ukuthi wena uyiphushe towards leyo nto leyo. Ma usufiya okay. Sanibona njani? Malume njani? Ngiyaphila mama njani? Siyaphila. Ukhuluma nomama kaAsavela. Yes mama Asavela. Aha. Yes mama. Ngiyaxolisa abantu ukufonela nje ngingakwazi isanga. Ngifuna khona ngithathe kwabanye abantu osebenza nabo mayelana nengane ukuthi izothanda ukuthi igibele isitafu sakho. Wow. Okay. No khuleka mama, akunankinga lokho. Isikhala sesekhona ingeze ingane mama. Ingeze ingane ngithola kuphi wema wami nanokuthi ke phela imali 450. Oh mama, imali ncane 450 mana ayimali enkulu leyo mngani wami. Hawu kodwa malume uyazi nje ukuthi inyanga isatshekile kwamanje. Inyanga isatshekile kwamanje. Ngizocela bandla malume ukuthi ngimkhokhele makuphela inyanga. Wena uzongithatha mali ngizokungona uzolokhu ehamba nawe. Mase kuphela inyanga ngikwazi ukumkhokhela. Mani uthi wena uzokwazi ukukhokha mase kuphela inyanga? Manje kuphela ingane ngithi kumele ihlale kodwa emalini yayo nje emzali wami bakithi. Mama kaSavela wenzani manje? Akunankinga ngithi sekhodabula esiphele inyanga malume ngiyacela. Inkinga ngibona indlela oyiphatha ngayo kahle ingane. So ngabo ngizokhe ngiyamright mawukuthi izogibela isitafu sakho. Yes, ayizi ingane yamukelekile phela kodwa phela hawu mama u450 noma ke uhalf ke mhlambe sithi noma u200 ke just naye ukuthi sazi ukuthi mangifika kumlungu ngithi hayi nansi imali yabo kunengane ekhona. Manje sengiyothini ke mina kumlungu kongiphethe nami. Ngiyacela wena mhlawumbe kwamanje ngikuze ukuthi ingane sikhona isikhala esikhona ngoba imali ayikho noma kungaba khona indlela mhlawumbe esingakhokhelana ngayo. Ayikho indlela phela mama Asavela ngale ukuthi kube yiyo lo 450 mngani wami. Oh okay, anginankinga malume ngicela ukungeza lapho nje sizokhuluma ngayo le ndaba ukuthi simisa kanjani. Mhlawumbe uzokhona ukuthi sikhulume masibonana. Uze lana manje la endlini kimi? Yebo. Ay ngeke sekulate manje, sekulate kakhulu. Singabonana nakusasa mhlambe kodwa phela ayikho enye into esizoyikhuluma ngalo ukuthi phela ngithi mina u450 ingane or else ke ukhiphe ke lo deposit oyikhiphayo ke sesingabona ke ekhambeni kwenyanga hayi kodwa ukuthi kuze kuphele inyanga. Mina nginankinga ukuthi ngize akukho late scheme anginankinga ne transport ngiyeza khulume ngayo le. Ay ngeke manje mina uze la endlini uze la endlini angizwa ke lapho endlini ha ngiyeza malume manje no ungezi mani mama ungezi mani mama ungezi uyezwa yini Mabuthelezi Mabuthelezi malume uyamazini ubani engane kusho Asavela Yo malume ile ngane le credit le yama muhlala ngale lomuhle Hey mama manje ukuthi alright hambe kamereni lakho sobe isikhuluma